Mlalelo wami, ngiyakubingelela kuphina kuphi la kufinya khona lo mbuzo njengamanje. Sikuphathele uhlelo noma kulandwa izidumbu zabantu abalimala abawu6 engozini yemoto eMtubatuba. Njengoba uzokhumbula ukuthi ubaba uMsoluke waveza la khona exoxa nabomndeni kusanda kwehla lesi sigameko. Njengamanje futhi uphinde wahambela lo mndeni kuyolandwa izidumbu kuziphinda futhi kuyiwe endaweni yesigameko kuphinda futhi sekufikwa ekhaya. Le video ungayibuki uma ngabe umuntu ozwelayo noma umuntu ozoshesha kungene kakhulu enhlizweni. Asisho ukuthi akungangeni enhlizweni kodwa akube ukuthi umuntu okwazi ukuthi abekezele ngalendlela le. Mawukuthi le video awunalo ulwazi ubona usubona lesibili ukuthi kwenzakalani, ilink ngizokufakela la kwi-comment ephiniwe yokuqala noma ngikufakele ku-description la uzokwazi ukuthi khona ulalele ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kodwa nje ukuchazela kafushane kwashona abantu abawu6 basemndenini owodwa besuka kwelinye ikhaya beya kwelinye ikhaya. Mangabe ungasemakhaya uzokwazi ukuthi imindeni kuyenzeka uthola ukuthi ihlukahlukene. Makunomcimbi kufanele nihambe nonke niye kulowo mndeni. Abazange besafika bakwasala sekufika imiyalezo ukuthi abasekho emhlabeni balimale engozini yemoto. Okuyimanje okungakatholakala ukuthi kahle kahle khona kuphi okwenzeka, ubani owaye wrong ubani owaye right. Angangimosheli isikhathi sakho. Wena ngicela ungenzela khona ukuthi usubscribe, wenze sure ukuthi uyilike ivideo ebese uyayilinda iziphele ebese ucomment nge-full understanding ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mlalelo wami, asingene kona ama-video. Uma ngabe ufuna le video echazayo ukuthi kwenzakalani, ngiphinde ngikhumbuze ilink ngizoyifaka kwi-comment noma ngiyifaka kwi-description. Ngenza ngayo yonke indlela ukuthi ugcine uyitholile. Yabo, asingene kuyona ivideo engilethele yona namhlanje. Sona simo lesi esinaso njengamanje. Siphuma emakhazeni nomndeni wakwaMnyango, imoto bazo6, hayi ngoba bephelezelana kodwa kunezidumbu eziwu6 lapho. Ezinye zezinto obuye uyibuza ukuthi kusho ukuthi uma kwenzeke lesimo ekhaya nidlula kanjani kusona noma nihlala kanjani kusona. Isimo lesi singaphezulu kwawo konke ubuhlungu ongathi wakwabuzwa. Angicabanga ukuthi khona ubuhlungu njengalokho. Angicabanga ukuthi kungaba khona ubuhlungu obungadlula lutho. Umyalezo nje walezi imoto ubuzo bengajabula, bengaba kuhle mawungathola indawo evundile emqondweni womuntu, ekhanda lomuntu, enhlizweni yomuntu, ukuthi umgwaqo awusayona lento endala. Uma umgwaqo ungazihlinzekile ngokuhamba kuwona uyophenduka inkemba ebukhali esika nxa zonke, esika osebenzisa umgwaqo. Wona amagama angawasho njengamanje siphuma la ecebo lethu semtuba la siya emndenini wakwaMnyango la uvele khona umuga isika. Ubuhlungu engingabazi, ubuhlungu abukho ubuhlungu njengalokho. Ebuhlungwini engangabona abukho ubuhlungu njengalokho. Ya isona simo esikusona njengamanje. Ihlobo nabangani abazophelezela kumgqibelo kuyisabatha. Africa my continent, Africa my home. Sisuke eMtuba, icebo lethu moshwari nomndeni wakwaMnyango size la endaweni yesigameko N2 phakathi kwaShikshela noKwilizi ukhanya kude district. Uma uyalela kwakhona uyempangeni mawuyale. Uma uyale la ngiflathele khona kusho ukuthi uyangapha kohluhluwe uyangakomkhuzi. Into ezokwenziwa la kuzokwenziwa usiko lokuthi sizobathatha ngendlela yakho noba umphefumulo yaphephumela la
sezoza ke nehlahla okuyilona lona lomlahlankosi akhulumeke womndeni axoxa womndeni bese ke siyahamba siye ekhaya. Nansi ke into esike sakhuluma ngayo phambilini ukuthi njengoba bezithupha nje ngokujwayelekile uma kunomuntu oshonile kusuke sikhuluma udaba lomuntu oyedwa umuntu ophethe ihlahla uyedwa. Manje esimweni esinjengalesi kusho ukuthi imoto nemoto inomuntu ophethe ihlahla noma kuzoba lodwa ihlahla umuntu okhulumayo angithi thina ngokujwayelekile ithi umuntu osuke osemotweni uyena osuke sexhuma lo ongasekho emchuma nani nendlela eyakuphi ekhaya. Izona zimo ke lezi ama dynamics amasha asefikile ukuthi ke senza njani ke kulesimo njoba sesisuka nje la futhi sesiyasuka sesiye ekhaya njoba siye ekhaya njoba imoto zisithupha ngeke ngakuphawula phambilini ukuthi masifike ekhaya bazongena endlini eyodwa bazongena endlini eziwu6 bazongena 2 endlini yonke lonto mase bengenileke labangena khona abantu abazohlala emakhandleleni kuzoba abantu abangaka ufuna kuba abantu abawu6 sekufuna ekhaya kusho ukuthi sengathi sekuyi project kune team okufanele ukuthi ke ibe khona lapha ekhaya ezoqondisa yonke lonto uma kuvukwa ke kusasa yabo nje manje itrauma ebekhona isikhathi beyothathwa kodwa itrauma encane lema beyothathwa la uzobona ke itrauma uma sekufanele ukuthi beyogezwa kusasa sekuvukwa ekseni fika beyogezwa ngoba phela uma beyogezwa bakhishwa emabhokisini bagezwe. Iyona trauma enzima othola ukuthi ngempela komunye umuntu isithombe singeke size siphinde sisuke emqondweni wakhe. Ziningi izinto ezenzekalayo ngoba kade ngisho ngithi makufika umyalezo kusokwenye trauma enye level le kodwa mase nisuka sinendaweni yesigameko enye level le mase nibabona enye level mase kwenza i-postmortem enye level kuya ngokwenyuka kuze i-Friday namhlanje ke isabatha Saturday enye trauma le bese ke kuba ilena ke manje kusasa kodwa ke asithembe ukuthi ke uNkulunkulu uzoba nathi njengoba lokho enathi ezikhathini enjengalezi sesithembena kuphela indawo yesigameko sesithonse sebeqedile sesokuyela ekhaya manje masuka la sesiyakhona phesha kwemfuluzo sengena ke manje sekuyi-King Cetshwayo la siyakhona isigameko senzeke emkhanya kude abantu abase eKing Cetshwayo. I thank you. Yeah, owanamhlanje phase yokugcina le sesifikile ekhaya sothatha sambe nawe mfethu tata sihambe nawe simo ke lesi into besikhuluma ngayo ukuthi mase kufikiwe ekhaya asikhuluma ukuthi umuntu uduza kanjani umuntu kulesimo kodwa ke sikhulume ngokuthi njengoba nje kufanele ukuthi ke bephume emotweni bazongena endlini kanjani konje bazongena endlini eyodwa zindlu ehlukene bazofika bazofakwa etendeni kuzokwenzakalani sami sizwa ya isimo esinaso lesi okungcono futhi la ekhaya yakhe umehluko ukuthi izindlu zikhona umuzi ukahle kweminye imizi uthi uyafika uthola ukuthi hayi isimo sakhona bazoba isimo salana ke okusho ukuthi bazobafaka la Wana ke isimo senzakalana ke
isimo ke sokwenzeka la leli tende leli olibonayo bazokwehliswa la befakwe bonke la etendeni ngenxa ukuthi ke bahambe ngengozi ngicabanga ukuthi ke bazohlala la bazogezelwa la mhlawumbe emva kwalokho sengangenwa endlini so omunye umsebenzi owenziwa kodwa nje okwamanje ya umsebenzi omkhulu owenzeka la othi njengoba behliswa nje befakwa kuleli tende ngaphandle komuzi iyakutshela ukuthi mawulimale ngongozi ke emakhaya noma usiko beluthi umuntu olimele ngesikhali noma ngengozi ubekwa ngaphandle aqala egezwa amanxeba zokwenziwa leso silwane awucabangeke makwenziwa isilwane kuzohlatshwa imbuzi ngoba ngokujwayelekile imbuzi yonekeza amanxeba uyabona ukuthi isibaya sonke imbuzi ezo6 ngoba akuvamisile phela ukuthi umuntu agezwe ngembuzi yomunye umuntu kodwa kungaba ukuthi ke amandla mhlambe mayishoda kodwa nje umuntu mayegezwa uzogezwa ngembuzi yakhe cabanga ke abantu abayisithupha kudinga imbuzi ezo6 lento itshela ukuthini ke itshela ukuthi isikhathi sesishintshile lokho kwangampela bekufanele ukuthi umuntu nomuntu wonke umqondosimo wakhe awushintshe uhambisane nesikhathi uma kwenzakala ingozi ezilolu hlobo lolu ukutshela ukuthi asibe nento ucophelela kube yilokho ucophelela ungaphezulu kokucophelela hayi lokho esikujwayele ayikho into ebuhlungu njengale akaze ngibone sijwayele ukuyibona kodwa kuhlale kungathi kusha ngathi kusha siyacela bafowethu nodadewethu basenzi bomgwaqo hey ngisho ukube kufe izilwane umuntu bezokhuza kuthiwa hayi ningayibulali kanje abantu ya isona ke simo esinaso lesi kodwa ke okunye nokunye ke sizoloku simcoshela simnikeza makukhona okunye kodwa okwamanje yilesi simo ekuyisona ukuthi njoba libona icebo lokubafaka laba bafaka etendeni bonke okusho ukuthi kuzokwenza lolu siko lokuthi begezwe emva kwalokho sebengene ekhaya mhlambe ke angakhombisa kancane ekhaya isimo sasekhaya la ngithe khona inhlanhla ikhona ngoba umuzi ukhona hey esekhaya la ila ekhaya kwamnyama ya makushuthi mabeqeda kubageza ke sezizobe sibebafaka ekhaya indlu nendlu ngabe mhlawumbe azofaka kuleli atende ya mhlawumbe bafaka kuleli atende babe sendaweni eyodwa so ya sikuleso simo kodwa nje okunye nokunye ke sesiyo nithulela khona kusasa ukuthi kuqhubekane kodwa nje kwamanje ngesimo esikhona siyabonga bonke abasupportile lomndeni masicela ukuthi ibambe ikhona babamba abadonate abanikela abakunikelile senganikela futhi account ikhona mangaye evidweni yokuqala esiyenzile la ekhaya akhona lapha ama banking details wenze noma yini ongasuyenze kuyolekelela kakhulu sibonge nje kuwo wonke umuntu obeyingxenye sibonge kakhulu bhuti omdala siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kulekelelile kakhulu ukuthi department ingenelele umsebenzi owenziwe mkhulu kakhulu njengamanje sikhuluma ukuthi siphephile ngoba inkabi zakho bezikhona ngoba kunesinye isimo engeke ngize ngisisho engisibonile okucishe kwacisha kodwa ke kwasho ukuthi ke zikhona ezakho
sikhona sakwazi ukuthi-ke leso simo sisibambe sibe sendleleni ekahle. Hhayi ngoba lo nkosazana bekunento naye ikhanda lakhe li-twisted ngalesi simo. Ucishe kwenzeke esinye isibhicongo, kodwa-ke siyabonga uNkulunkulu, sibonga amaphoyisa ukuthi akhona sheshe sayibamba sabuya nabo sila siyaphila sonke. Okwamanje I thank you.